Mega Grace on Sunday on Vuma FM and at Radio for the Iron Heart. Takindo eti wasthethelela bahamsana Sound of Goshen at 25 minutes after 9. Thembisile again namhlanje ukuthi sokhuluma nomama uLindiwe. Good morning masikubingelele. Sanibona balaleli, sanibona ngikhuluma nomama uLindiwe Zulu Klopas. Yes. Mama uLindiwe Zulu Klopas. Yes. Right, sifisa sikhulume nawe namhlanje umbhalo wencwadi futhi incwadi ethi uLindiwe Unpolished Diamond. Umbhalo wencwadi futhi ungumuntu wesifazane uthanda kakhulu nenqubekela phambili abanye abantu besifazane. uNkulunkulu uyamsebenzisa kakhulu eindaweni ezahlukahlukene. So namhlanje sobe sikhuluma naye asitshele even a testimony yakhe ukuthi uNkulunkulu umthwale waze waba kulesi sigaba kakusona waze wabhala nencwadi, a very powerful book. Akayibhalile. Mhlawumbe vele siqale nje our conversation with share with us your background lapho uqhamuka khona ovela khona. Igama nje babe sengishilo umlaleli, mina nguLindiwe Zulu oshadele kaKlopas, ngishade nomlungu omhlophe qwa uMr Paul Stephanus Klopas. Yes. Umama uLindiwe ke intombazanyana eyazalwa ngezikhathi zobandlululo. Yeah. iSouth Africa isa under incindezelo, ngazalelwa endaweni ekuthiwa iSembilo ngoba ugogo wami wayeyi-domestic worker. Yeah. Kodwa kwase kuvele kukhona uma wami uJabule Phiwe, ugogo wayedabuka kaNongoma. Yeah. Safika ke sahlala eMbilo bese kuzaleka mina eMbilo. Ngizalwa nje ngendlela engingathi ayijwayelekile. Wathi ugogo wami engichazela ngathi hayi ugogo kusho ukuthi ngoba wayengakazi alibeke esikoleni mhlambe kwakukhona ungaqondi kahle. Siyakhumbula ke emlaleli ukuthi ngezikhathi zakudala izintombi zazithestwa ivirginity. Zathi mayithestwa ivirginity uma wami ke ungomunye wezingane ezazithestwa ivirginity yakhe kangoba nami mengikhula babe ngihlola ubuntombi bami. Ugogo wami wayemhlola kuma ngoba uma kwakuyilona themba lamathemba akhe ayethi lizomusa enkululekweni. Wamiyeka nje isikhathi esingangesonto kanti uma useno boyfriend. Uthe meseno boyfriend ubaba wayekhulileke ngeminyaka eshayela amabhasi okwakuyimisebenzi eyayihamba phambili ngaleyo minyaka. Yeah. Uma una 16 ubaba una 27. Kusho ukuthi ubaba njengomuntu owayethanda izintombi wayembona umama egibele eLamontville ehlale esikoleni ehlale egibela leli putshuputshi lentombazane enhle eyidark-zwaqa. Athi megibela kusho ukuthi uyamconvince ke uyamtshela ukuthi hayi ngeke basakuhlola sekuphela isonto lonke. Nampa ke sebe caught up ke with passion. Kodwa ngoba wayesaba uma ukuthi uzophinda ahlolwe basebenzisa ukusoma. Yeah. But mebesoma kanti kuzoginqa kulukukhophe lupenetrate ihymen. Melipenetrate ihymen ingalesikhathi kulindiwe esezaleka ngakho sekuhlangana iqanda nesperm sikababa wami sekudaleka umntwana ngaphakathi. Ugogo ke mekhathazeka embona uma wami engasayi esikhathini uthi angiphinde ngimhlole. Memhlola umthola ukuthi ugcwele intombi kodwa ukhulelwe. Memthola ukuthi ukhulelwe athatha induku amgqeme ngenduku ekhakhayini athi uma wami mopha kuphuma igazi uthi ugogo wami ngeze ukholo lwami ngoba ugogo wami baba uMabhodla wayeumuntu wayemthanda uNkulunkulu. Uthi kwakuneyikhathi la uNkulunkulu wayemsakhona abona amaZulu. Kuneyikhathi la embonisa khona isihogo abona abantu betormented bekhala esihogweni. Uthi wathi mengabe emgqema uma wami wezwe ukholo lakhe limshiya. Uthi lathi melimshiya uthi ugogo wami mesekuhamba isikhathi indlela mntanami omthanda ngayo uNkulunkulu nangendlela engisondele ngayo kuwe kusho ukuthi lathi meliphuma ukholo lwami la ngena kuwena. Ngiyakhula ke ngiyintombazanyana siyahamba ke siyasuka ngoba siphansi kwencindezelo eMbilo uMrs Wills owayengihlalisa nezinja namakati kuyibona abangani bami oDudi noKhethi kuthiwa hlala lapho kawena uDudi uzodlala nawe khuluma lapho ngiphakelwa lapho ngihle nezinja. Kuthi ke ngelinye ilanga kunesitomu kwakuduma izulu ngina 2 years
ngithi mengikhala ngingena ekhishini ney'tabha ngithi mengingena abesumesisi Wills angibambe ngengadlwana yami encane ungacabanga umntana khona 2 years angibambe athi come on Phephi ngoba ugogo wangiqamba igama ethi Phepha Phephile ebona uma wami kwi-danger ezonteta wathi Phepha Phephile kwabelungu basensa lo gama ngoba bengakwazi ukupronounce igama elithi Lindiwe ngekhathi zobandlululo-ke abelungu babesiqamba amagama ayesutha bona bakwakhona ukuthi garden boy ube uJohn uthi mengabe ngiyacabanga ukuthi igama elithi Phephile lalisondele negama elalilula ukulibiza elalicishe futhi engathi lalifaniswa negama lezinja uthi Phaphi Phephi so angibambe ngengalo athi come on lo Phephi wena hlala la lapha ka wena lo Dudu yena khona lapha yena khethi hlala ka lapha ngihlale nezinja nginesibibithwane liphinde lidume izulu liqangaqule kushaya umbani ngingene nezicabha ekhishini lomlungu athi ubasihlala la ngoba belungu sasibabiza ngobhasi ngoba kusho ukuthi uboss ubasi Wills athi hlala lapha ngihlalise endaweni ekhishini athi mengihlalise endaweni ekhishini aqhamuka umama uWills athi Phephi ndithe wena hlala lapha ka wena lo khethe nalo Dudu yena play ka wena ngikhiphele iminyango ngithi mengimbuka ugogo wami ngimbone ukuthi inhliziyo yakhe iqiza igazi ngomntana wakhe. Take us through manje ukuthi ke ufika kanjani ukhule ngaphansi kwesimo esibhlungu kangaka esinzima kangaka as a young girl ngekhathi zakudala ufika kanjani ekupholweni ke usukholwa ke manje? Ngihlale ke ekukhuleni kwami ngithi sengino 30 bani ngithi mesengino 30 bani ngamukela uJesu ke ngimamukela enkonzweni ethiwa iSerema Bible Church phansi kwami late Pastor Ray Macaulay uPastor Ray Macaulay ngifike ngimamukela uJesu mengamukela uJesu ngihlephuka inhliziyo. Ufika kanjani lapha ebandleni lika Pastor Ray? Ngifika kunomuntu bese ngithembisa umshado. Mengithembisa umshado lo muntu awusalunga umshado sesiyahlukana emva kwe 2.5 years kade sihleli ndawonye ngithi mengifika enkonzweni kwakungathi bakhuluma nami mebekhuluma nami ngazinikela mabhodla ngangabe ngisabuyela emuva ngamamukela uJesu ngambamba ngezandla zami zombili ngabambelela ngangifunda iBhayibheli ubusuku nemini athi mekuthiwa this mountain shall move ngibone intaba imove and thou shalt be casted into the sea ngibone iphonse kolwandle yazi mekuthiwa iBhayibheli the word in the beginning there was the word was with God and the word was God. Ngathi mengifunda leso scripture ngoba kwakuthi eRema mangabe iqala owamukela uJesu bese uyiswa kwi-counseling room bathi mengabe belichaza befunda lesi scripture ukuthi ekuqaleni kwakunolizwi ulizwi waye kuNkulunkulu ulizwi waye nguNkulunkulu ngangithi mengibona ngithi kusho ukuthi mengifunda le ncwadi ngifunda uNkulunkulu uqobo lwakhe ngangithi mengiyifunda ngizwe ngathi khona into engijovayo engathi kunomtshopo ongenayo enyameni kumina ngiyiphila lento bathi mengabe lithizwi you will heal God heals all diseases by the stripes of Jesus ngithi izwi lali uNkulunkulu kusho ukuthi izwi mengabe lali uNkulunkulu lento iyenzeka lento mengayikhuluma kusho ukuthi izokwenzeka ngoba kuthiwa uNkulunkulu kumina uNkulunkulu izwi likuyena izwi lali kuNkulunkulu kusho ukuthi uma ngiyikhuluma lento izokwenzeka and kuningi okwenzeka ngokukholelwa kwami kanjalo uNkulunkulu wayengisebenzisa ngisebenza lapha eSABC ngise-Human Resources uNkulunkulu la eqale egila khona isimanga ungena kanjani lapho ku-SABC? SABC balaleli yazi kudala mongakakholwa usahamba noNkulunkulu kuneyikhathi la osadla khona ubisi mawudla ubisi
uyayufisa izinto bese ziyenzeka same time. Yeah. Ngangifisa ukuthi sengathi ngaya kosebenza eGoli. Yeah. Nangempela ngawuthola umsebenzi wase-SABC. Ngiwuthola ngivakashele eGoli. Ngithola iphepha phansi balaleli. Leli iphepha libhalwe human resources ngoba ngangineziqu ku-human resources. Kodwa angazi ukuthi i-SABC. Ngithi mengi-applya mase ngihleli ngika-NSB Lady Smith ngithola i-call bangi-interview bengi-interview bathi zothanda uhambe uyokwenza i-interview e-SABC. Awu kanti e-SABC ngathi mengifika ngathi inkosi uma ungangipha lo msebenzi engeke ngize ngiresign ngiyokhukaniswa impesheni nangempela kwaba kanjalo. Kwaba kanjalo ngasebenzela u-SABC mengisebenzela u-SABC ngiyintombazanyana esasemhlabeni ehamba amaphathi eyenza konke okwenziwa abantu abasha kodwa la kumele ungifice ukholo. Yeah. Ngalugqoka lolu kholo ngalubhinqa lolu kholo kwangoba abanye babona sengathi sengiyasangana nasekhanda. Bangibona engathi sengishiwa zingqondo. Babona indlela okholwa ngayo. Babona indlela engikholwa ngayo kwaze kwakhona wayafika uZodwa acele wathi Lindiwe hayi abantu bathi usuyahlanya manje yehlisa ngoba uNkulunkulu engitshengisa izinto ezizokwenzeka eSouth Africa. Ngaleso sikhathi mlaleli ngangibona izinto uNkulunkulu ukhuluma kuqala nje ngoPastor Ray ungitshengisa uNkulunkulu ngiyashumayela ezweni in a distant country. Ngigqoke ibhantshi elibovu mengigqoka ibhantshi elibovu ngibone bonke mlaleli abantu engakhula nabo ngithi mengishumayela ngibona istampede abantu bezama ukufinyelela kumina ngoba ngibatshelile labantu ngalo Jesu bengafuni ukulalela. Kwangathi ngaleso sikhathi wonke umuntu ufuna ukufinyelela kumina ngibone the pain in their faces. Ngithi mengabe inhliziyo yami ngithi mengibabuka ngizwe ngifikele usizo bese ngiyakhala. Ngithi mengikhala kulokhu ifika le vision athi mefika umlungu iboss yami ithi what's going on ngihluleke ukumchazela ngoba wayengeka understand kodwa uNkulunkulu uyangitshengisa ukuthi South Africa siya enkululekweni ngaleyo minyaka o2002 2003 uyangitshengisa ukuthi South Africa will be liberated. This country will own trillions. There was a time I was teaching abantu baku group sales and marketing ngibatshela siveke iphepha i-business day ngithi mina uNkulunkulu uthi ngale article kuzoba nama-trillions ayofika kule country. Uthi uNkulunkulu enye into ayishoyo uPastor Ray uyakucelebratewa umhlaba wonke more than uPastor uMandela himself. uNkulunkulu predicta lento ngo2004 uPastor Ray uyaphila bayangibiza belungu eBible School ngoba ngase ngiqala iBible School bathi why ubhalela uPastor Ray ngoba umthetho uthi qalo mekhona ukubonayo utibhalela iBible School. Ngithi mina ngiyibonanga leyo nto but kodwa surely if iHoly Spirit iyakuleada kuyiyona ngempela kufanele ngabe iyakutshela ukuthi kunemigomo nemibandela kufanele ngabe uyisayinile before wenze lesisenzo. Ngithi mina kodwa ngiyazi uNkulunkulu ungitshelile. It's Mega Grace on Sunday. Sikhuluma no mama uLindiwe Zulu Cloppers. Sizoya ku-ad break mase sibuya ngifuna manje singene kwincwadi le oyibhalile ukuthi le ncwadi oyibhalile iqukethene yiziphi izinto ezikhona kule ncwadi nezifundo uNkulunkulu akakunikeze zona ukuthi ufundise abantu. Mase sibuye njengala sokhuluma ngayo. It's Mega Grace on Sunday on Vuma FM. Siqale ngala. Rex ikunikeza ithuba elingayizivele okuyindlela engcono kakhulu yokwenza imali.